igama nguMpumelelo Charles Ebongezo 2. Ulwaco sakubuka mase baba ucela. Ngumfana nje active, othanda ukenjoy into ezifana yabo, umuntu wesports kahle kahle. Former soccer player. I-gym ngi-introduce umuntu owathi there is something potential kumina enginayo. So wathi ngamsiza enenkinga yesifuba of which nami ngangaba ne-asthma, and then ngathola utrainer wangitraina ngendlela e-right. So into yokuba personal trainer into engiyifunde ngikwi-sports. So bengizwana nabantu abamafizi emathimini yabo. So i-gym ngayigcina sengiyithanda, and then after that bese ngifika la elokishini ngathi mina why not nginga-give back emphakathini kwabantu abadinga usizo. Okay, mina ngiqale ukuthanda ke e-sport ngimncane, bengumdlali webhola, la igama lakhe bayazi abaningi. Mengiphuma ebholeni ngaba umdlali we-rugby. I was the first black woman nje ukudlala i-rugby with the South Coast Warriors eVungu. Ngikhule nje ngomuntu we-sports, but ngokukhula ke izinto eziningi sashiya. Ngabona ukuthi okay, ngoba lento kuyinto emini egazini, ngcono ke ngigijime. Then ngumuntu othanda kakhulu ukugijima ke ama-race nani. Ngokuhamba ke ngokomsebenzi ngagcina ezinye izinto ngingasakwazi ukuzenza. Kodwa ngithe mangibuyela back la igama lakhe, ngiyeza ukuthi kune-gym ekhona la eKendele. Ngase ngiyeza ngizofika ngizojoyina ke. Isikhathi esiningi ke sithanda ama-gym asemadolobheni ngoba ane-equipment anayo yonke into. Ngathi awuthi ke ngibheke ngibone ukuthi kuyenzeka yini. Ngifike ngayithanda kakhulu. As much as yebo ingekho i-equipment ku-free weight, but angifuni uqamba amanga, iyasebenza, iyangisebenzela, and nabanye abaningi esinabo iyabasebenzela. Kubalulekile ke kakhulu ukujima ngenxa yokuthi mina nje ngina 40, bengithena nje 40 last month, but ngiyawuza umzimba wami ukuthi awunazinkinga, angiguli, angina nje. Ukubalulekile kakhulu ngokwezempilo ngoba o-BP noshukela nani kuyasiza kakhulu. Sinabo ke nabantu abadala esijima nabo la, asijimi ngokwe-age, asijimi ngokuthi ngakanani, noma athi umngakanani ngokomzimba, noma athi umkhulu la uyasizakala, noma athi umdala ngakanani nala futhi uya-accommodate-eka ngendlela esijima ngayo ngoba akho izinto ezisindayo eziphakanyiswayo. So i-gym samanje ukudla sekudlayo akhona ukudla ebesikudla before leminyaka edlule. Ngase kwafika uCovid. So ukudla kwamanje kuyakhuliswa. Ofisho ukuthi kunezinto ezifakwayo ukuthi ukudla kusheshe kugrow fast. So izona ezikhathaza umzimba, umuntu beshaya amadolo, umuntu uthi unoshukela but una 18 noma una 23, uthi umuntu ushaya ushukela. So i-gym isiza kulonto ukuthi izifo zingasheshi ukukuthola. Healthy wise nje uzokwazi ukuphila isikhathi eside, because into yamanje akasekho umuntu ophila isikhathi eside, especially omusha, yabo, because izifo yabo ezikhona. 2 kuzoba khona into esidlayo thina, there is amaphilisi esiwadlayo nawo ayinkinga, but i-gym ingathini ihila engaphezulu kwani kwamaphilisi, because amaphilisi hleli wadla njalo kugcina sekuyi-habit, so hleli nje umuntu amaphilisi. But i-gym ithi moyiphusha namaphilisi ubuwadla kancane but iyabhalansa umzimba wakho healthy wise, yabo. So I think into enjalo esizayo. 2, i-gym iyakudistressa. Usuka kini uneyinkinga, for example mhlawumbe uqala nendodakazi yakho. Njalo mase ufika e-gym ufica ingqondo ezingafani, abantu abangafani. So i-welcome yakho uma ufika e-gym ufana behleka, so nawe kumele u-adapt into yokuhleka. So lento yasendlini igcina seyiphela kona ngaphakathi because unabantu e-gym lasoke bekuthanda. For example, uyangena e-gym and kuqhamuka umuntu obekade akugcina vele afika kuhage, so iyaphela lento yakho yokuthi there is stress endlini. So ugcina sohlala namuntu ethi nginenkinga kanje akusize. So i-stress siyaphela, nokucabanga kakhulu kuyaphela. Even noma inkinga za financial, uma uze e-gymini ugcina uqala nama-ideas ukuthi ungasiqala kanjani. Aqala inkinga. Lala score. 1, let's go. What? Ajafi. What? 1, 2. What? Okunye futhi bengagcizelela ukuthi nje abantu besifazane bayakuvilaphela ke kakhulu ukujima. Thina abantu besifazane ngiyababona nje nabantu besilisa yebo nabo bayakuvilaphela, kodwa thina kakhulu kanti thina imizimba yethu iyazwela kakhulu. So uma sizovilapha ukwenza izinto
nokuthi siyashesha-ke nokukhula-ke siyashesha nokukhula-ke kanti uma ujima uyakusiza ukuthi ukujima ukuthi ungasheshi ukuthi iminyaka ithi ukunyuka ngamandla ngokomzimba. Ilokho-ke nje ngingakugcizelela ukuthi abantu bangeze bazojoyina kumnandi kakhulu. Nokuthi-ke futhi engingakugcizelela ukuthi uma ungasitholi isikhathi sokujima zama phela nasekhaya beka noma ucansi noma kuthiwa awunayo umethi. Beka noma isitina njengoba imbonile nathi siyaze sibeke izitina sijime ngazo. Awudingi ukuthi uze ube ne-equipment ephelele yokujima ukuze ukwazi ukujima. Khona ama-exercises ongawenza ekhaya ngaphandle kokuthi uzudinga ukuthi ube ne-equipment egcwele ukuze ukwazi ukuthi ujime. Ngingathanda uku-encourage abantu especially abantu besifazane njengoba sihlangana lana thina singabantu besifazane ukuthi i-gym ibalekile kakhulu because you get to ukushiya phansi yonke into mhlawumbe into ezingabalekanga la ukhohlwa i-stress ukhohlwe yonke into nje ku-right awuna depression. So nje ukuvuka uzozilolonga every day emzimbeni nezifo azingeni izifo eziningi so nje uba healthy. Ejimini uyazilimita wena kuyazenzakalela uyazi ukuthi kumele uphuze amanzi amaningi unciphise ezintweni ezithize nokuthi akukho lula vele ukuthi ufike ejimini so udla amasaladi and stuff njengami nje kusanzima for me but kuyi into eqhubekayo kuyazenzakalela mofika ejimini umitha abantu no coach uyasitshela ukuthi kumele senze njani sidle ini o-Future Life uyaba-advise aka-advise labanye upowder ababizayo nje kumele ube right. If ungifuna for i-private session uzongifonela kule number, it's 074 379 9461. It's 074 379 9461. And then please mina ngumuntu professional. If ungifonela ukusebenza professionally hayi into eseceleni. Yabona.